Bona-ke nosibanibani njengoba sewuqomile uma ngalo muntu esefika kulalwa kanje. Kwakunesandla sokulala nomuntu wesifazane. Eh intombi eh, iba ngala kulesandla. Yayizwa loo nto. Esikudleni. Ilale phambanisa amathanga kanje. Uyabo ukuthi njengoba nje ngibophe kanje. Funa ukuthi intombazane ibophe kanje. Yabona njengane esendleleni endlini. Umuntu wesifazane ungala lohlangothi olungala. Mangathi ulahla ngothi ungala ngasezini. Isinxele olala ngaso. Uzolifundisa ukulala nalo. Yebo. Ukuthi kulalwa kanjani uma ulala nentombi. Fundiswa isoka lakhe. Isoka lithi nalo litsheliwe obhuti bakhe. Kanti akuyona into yokuthi kuyaye kube omama abafundisa intombi ukuthi kwenziwa njani. Intombi iyaliwe nayo kodwa nebhungu phela ngeke ilale nebhungu lingayikhombisanga ukuthi ilala kanjani. Nabo omama bayiyalile. Alufunakali nje kube khona umuntu ozakuthinta nangebhadi. Ngoba neke lafa libuyeli. Iglasi liyabuyela? Cha. Linjalo. Bona nje inkomo mama wakho ayibuyeli neke yathinta umuntu. Sezakuyala-ke into. Kungani intombazane mayiqala isoma ingasomeli kubo kamfana kumele ihambe iyosomela kubo aqhikisa? Ah, isoka lilale ekhaya. Soka lilala lapha kamakhelwane noma qala kulala endle njenganodadewethu omdala nje babelala endle. Eh umuntu ulala ekhaya ngoba eseyingoduso. Hayi ngoba esecele kuphela.